Iqiniso elimsulwa. Sangenwa emiphakathini yethu ngabantu bakwamanye amazwe kusukela embusweni ka-ANC. Kukhona izindawo ezihlala ngokuphelele ngabantu bakwamanye amazwe. Isibonelo: Cosmo City, Alexandra, Hillbrow, Rosettenville kanjalo kanjalo. Obani labantu abavote kulezi ndawo? Siyini isimo sabo samaphepha? Document status. Umbuzo uthi: obani labantu abavota kuleyo mphakathi? Ngabe izwe lethu kanye nohlelo lokuvota lungenwe? Kumanje abantu bakwamanye amazwe baphokophele i-ajenda yabo ngokuvota. Le datha ibalulekile ukuqonda izinga lokungenwa ezweni lethu. Lokhu ukungenwa kwezwe. Sibuzile eziqeshini zethu zangaphambilini ukuthi kungani amadokhumenti yabangaphandle ifane neyezakhamuzi. Sikutshelile ukuthi lokhu kwakukwenzelwa abantu bakwamanye amazwe bakwazi ukuthola izinsizakalo ingqalasizinda yezakhamuzi. Namuhla uyabona ngalolu khetho kwenziwe ukuze abokufika ezweni bekwazi ukuvota. Lokhu kungukuvukela umbuso. Liyahamba izwe. Osopolitiki kanye nezikhungo zikahulumeni kudingeka baphendule baboshwe futhi. Ngokuba nedokhumenti ehlukile ngombala kubantu bakwamanye amazwe. Ukungenwa kuyaphela. Singabona ngamehlo abantu bakwamanye amazwe bezama ukuvota. Uhlelo lokulandelela izinombolo zepasi lungasinika idatha enemininingwane. Njengokuthi AF neDemocratic Alliance bavotelwa abantu bezizwe. Foreigners. Sithole nokuthi bavote kanjani, bavunyelwe ngubani. Amaphepha abo bawathole kumuphi uhulumeni. Khona bezoboshwa osopolitiki. Kudingeka siqonde ubukhulu balenkinga. Iphuzu lithi, lezi izinkomba ezicacile zokungenwa kwezwe. Izikhulu zezombusazwe kufanele ziphendule ngendima yazo. Ikhomishini yokhetho kumele ilungise lesi siphithiphithi lamanyala ezinyangeni eziyisine. Izwe kumele lihambe elinye ivoti futhi. Izizukulwane zafela ilungelo lokuvota. Hhayi umthethosisekelo. Ngakho sisebenzisa ilungelo lethu lokubuyela evotini. Akekho umuntu noma umthethosisekelo ongasenzela leso sinqumo. Kufanele kubuzwe thina ukuthi sifuna ukwenzani.